Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Hello ladies and gentlemen, welcome to Zwide Media TV. My name is Siyabonga, popular known as Ntathelga YouTube. Today it's the 23rd of December 2022 and this video is so special out of all videos that I did before. So guys, namhlanje ngizonethulela something engizoyijabulela. So izolo bengisemsebenzini and ngesikhathi ngisebenza kuvele kwangena ucingo olubaleke kakhulu. Kungiphoqa ukuthi ngishiye phansi umsebenzi nginake lento bengifonelelwa yona. So ngithole i-call from a Korea guy ukuthi i-100k plaque isifikile bafethu, njengoba nazo ukuthi we are inside manje siphakathi ku-100k subscribers. So iplaque ifikile bafethu. Lokho kusho lukhulu njengoba seyi-channel yokuqala yenza indaba ngesiZulu ekwazi ukuthola i-YouTube plaque ka-100k bafethu. Akusikho okuncane lokho. So namhlanje I'm here to do unboxing of that 100k plaque. So let us go guys, nizobona konke. And another thing bafethu, umuntu wasemakhaya, and I'm the first person within the entire area ukuthi ngireceive le award. Ngwasemakhaya bafethu, all the way from Jozini. So just imagine a award from estate to Jozini. So lokho kusho lukhulu bafethu. Ngaphandle kokumosha isikhathi bafethu, ngiyazi ukuthi anifuna ukukhuluma kakhulu. Nani senilindele ukubona njengoba nami ngakaze ngiyivule. So nansi bafethu, yona le ifikile. Sizokwenza unboxing yayo njengamanje. I don't know ukuthi ubukeka kanjani, but I'm so excited. I don't know how can I express indlela engizizwa ngayo njengamanje. Kodwa ngamandla eni mazwide nation nikwenze kwaba possible. Okusho ukuthi anything is possible. Ungazibukeli phansi umuntu omusha ukuthi ungasemakhaya ungakuphi, it doesn't matter. So asingeneni bafethu, unganimoshela isikhathi. So bafethu ngiyavula ke, I don't know noma kuzophuma inyoka la noma kuzophuma ini, kodwa nje bafethu, this is so huge. Parcel leli international parcel, just imagine. Awokuqala ke ngithola international parcel bafethu. Hayi mhlawumbe uyithengela lapha kosheni bese bakulethela, no. Lena ithenga bafethu special kakhulu ngamandla eni, kodwa ke bafethu hayi angazi ukuthi kuzophumani la phakathi. Let me open ngibone. Kade bafethu ngifisa ukufika la, kodwa ke nina nakwenza kwaba possible. Bengeke ngize ngizenzele mina bafethu. Yo kune cover la nje ubuyibona nje. Kunencwadi la. Iyo ngampela bafethu, iyo ngampela. Uthi sibone la, can you come close abantu bebona. So kunencwadi la bafethu. Engazi nokuthi ithini. So bathi ifundeka kanje. Ngizothi nje ngampu some 100,000 subscribers, just how far you have come. If your subscribers were alight here, they could take you from one side of Milky Way to other. That is far, and it is why today we are so excited to celebrate your special YouTube journey with you. Not only have you brought a unique voice and style to the world, you have also created valuable connection and built a community along the way. And that spirit, YouTube is proud to present you the Silver Award Creator. But in that spirit, YouTube is so proud to present you with Silver Award Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Yeah, bafethu ngithanda nje ukucika kuma lapho ke. Ngiyabonga kakhulu ke ngesupport. Njengoba no YouTube ubonile ukuthi there is something unique ngayo, bakhona ukuthi besinike le award. Hayi bafethu sengijahe nokuyikhipha, athi ngivele ngigxume ngihlale phezulu kwayo. Yiyo ngampela nansi bafethu, cela usondele kancane bayibone. Cela usondele. Wow, that's it. Nansi bafethu, nansi mazwide nation. Presented to Zwide Media TV for passing 100,000 subscribers. Thank you so much mazwide nation. Ngiyanithanda kakhulu. Ngiyabonga for uthando. Ngiyabonga for your support. Let us continue supporting Zwide Media. I promise to do good for you guys. Ngaphandle kwenu angilutho.
ngamandla enu kukude la isiya khona. Njengamanje we are aiming 1 million subscribers. Bafethu, let us continue to do good. Ngiyabonga kakhulu mazi donation. Ngiyanthanda bafethu. Thank you so much. Thank you so much. Ngiyanthanda mazi donation.